Ikusasa lakho lisezandleni zakho, kwenzeke Molo Absheni Dumelang Sanibona hello wola tamajita nginimiyelana nonke ngiyethemba niyaphila igama ulinde kuhle usibongiseni ngwakakhumalo the one and only Phazamisa bafethu all the way ehlala Nkosi kule kaMdlongomane evukudla amadoda isikhathi yiso leso #kwenzeka podcast ziyaduma yabo ziyalandelana namhlanje ke ngithe ake ngisuke kwelakithi kwaNongoma ngangiqala nje ukuthi ke ngiye ngakithi ake ngihambe ke ngiyemsinga bafethu kwesikasicebi uMfokwadlamini ngikhonzile le yandawo iwaphetha amaciko asezingeni liphezulu kakhulu kodwa namhlanje ngithe ngilanda ingane encane ingasencaneke ngoba ngayilandelisa encane size yakhula manje siyagaqa ngizothi ngiyaphaphama ngiyifice sihamba the one and only uZondi mfowethu umzoza yebo ungihluphile umuntu ngisona eThekwini size la e-studio akaze ngihlupheke kanje hayi bitema mntakaZondi asikubingelele sikwamukele kwenzeke podcast uthi kusonela nje nkabi yakwethu ungathi umoya bakuphamisele kakhulu kodwa mfethu awumhlisele engineer mfethu umqondanisele nje uZondi nakho ke naso mfethu asikubingelele sikwamukele kwenzeke podcast mfethu umpopo ngakimi sizoqeda webhuti asiqedeni asikubingelele sikwamukele mfethu kwenzeke podcast khawula kwethu hayi siyaphila njani Nkosi yami kwamnandi ekhaya away kanti utema la singakafiki nawo ama camera manje seziyaduma sinamahloni manje uyibonani kanti ihlupha nanga ama camera manje bitema ngefoni ayima akusatemi mfethu asithathe thuba mfethu sibonga kakhulu nje ukuthi siyazi indoda ke eNingizimu Afrika siqale kudala ukuyilandela kwasho ukuthi ke bisatema kwezinye indawo egoli eligola amadoda kodwa ke eThekwini cha size yafika mfethu siyabonga siyathoba kakhulu ukuthi uzugcina ufikile kwenzeke podcast mntaka baba hayi ngibonge nje ungamukela bafowethu yithuba elingandele umuntu leli ngani yakwethu elingavamile kuyathokozisa nje impela amathuba nje nathi asiza nje impela ukuvela mfowethu kulungile ngifisa mfethu ukuchecka nje iqala before siye kude uliciko elidlala umculo okay ngaphambi ukuthi ngidlala umculo ake ngiqale ngoindawo osuka kuyona usike eMsinga siphe nje mfowethu indawo kanjani leyana mfowethu awuziphi indawo kanjani indawo yaseMsinga mfowethu ukhulele khona ikolo uyifunde khona ithini indaba yakho noMsinga mfowethu okahlahlaza lo goli egoli amadoda mina ngazalwa lo goli kwasho ukuthi ke wehla kubaba ngisekusana singakhulela eMsinga ngikhula ke eMsinga ke ngakhula ngafunda esibumba primary school ngahamba ngaya kwenye combined Mkhuphulangwane ngoba ibalekela kuye high school baleke ithe mayiqeda kwi combined yaqeda lapha uGreen 9 asiya ecabanga kuhle high school yes nakhona yafika yathi grade 10 ithe mayiqeda ufuna grade 10 lapha yasiyotema eNyukhasela yafuna emzokhanyana ehambile ne yatema mfethu ihamba lonke izolo kaMthani ihamba kakhulu yafika ni kodwa khona matriculateni hawe ngizophahluka wafika libhuti ngafika ayikaze yafeyila ke le sitjalo ayifeyili isitjalo ke le grade 1 up to 12 mfowethu ukuthi nje bithanda ukuexplore ke ukuthi yabonga yazizini ithanda ukuprove abantu wrong thiwa ikona ayifundisi hayi ingane zingafuna ufunda right mfethu yeah so waqedeka ke then ke wasubuyela khona egoli eligola amadoda ngaqeda isikole ngaye enyuvesi yes ngaye Free State University of Free State hayi wena lo awe cha kodwa phela ngithi siyadlula lapho wawenza yini ngenza iBagric Bachelor of Agriculture awe ezolimo kwezo ayi yasi graduate ke igraduate nje iginqi seyidume ekhanda yes seyidume ekhanda iginqi
kodwa into engiqale nje ngo20 bani 18 indaba okucuna ngiqale 2018 kodwa kwaba into nje engekho serious kangako Void ngangisacula nje ingoma ngilalelela mina ngingayise ebantwini ngoba ngangazethemba lelo umndeni nomndeni ungakayawusi kuzo usenalo umndeni manje hayi umndeni nawo ungakazi ukuthi ngiyacula nganginokuthi nje hey bazoyithandana angibeka hayi ngibeke kanjalo njengoba ngiqeda isikole bengakwazi nokudlala isiginci ngo2018 yes hayi enyuvesi wena isithola amanothi ambalwa nje kushenge omunye umfo wangifundisa isiginci la eJapan hostel hayi wangifundisa nje ngabona ukuthi okay kubanjwa kanjani hayi kwahlala emqondweni nje ukuthi kubanjwa kanjani nje mayithola NSFAS hayi i-ace impela ngayilibala ngayithenga ace ipuphuke leyo ngathenga isiginci iyafana ngathenga ke cash ngeNSFAS yimloye ngeskuta khuda eres ngalama nothi ambala nje kashaya azahlangana ngoba enye ingoma ngangisha noma imfo yokuqala nqa eyayithi uthangishele kanjani manje lama nothi after akekho umunye kwayo ahlala nafundisana isiginci ngaphandle kwaShenge uma usufika euniversity wazenza university ngangingedwa nje impela akekho engifundisa ngingedwa isiqoqobala size singidini sikuje lapha ngibambe move noma nucleus ngibuyele kesho ani esawuyithenganga yaye zonkunzi yami so wethu ke ngiyajabulisa kabi yakwethu ukuthi mina ngiyengikhuthale ngiyikhuthaza insizwa ukuthi ke kubaleka ukuthi uhlanganise lokho kokufunda ngoba ikhona okuzokufundisa ama contract ukufundise indlela yokucabanga ngoba le eyokufunda iyasilekelela kakhulu endleni zokucabanga nanokwathi yonke into inesikhathi sayo usukhulile umuntu 2018 ubheka manje unesikhathi ukhona endimeni manje hayi sesisiningi phela ngikhona yabo kodwa nje inhlanhla yokuba namathuba ukuthi ngirecord iqale ngo2023 2023 ngingene nje studio esiphilayo washama umculo lapho 2023 uMaskandi sesho ukuthi EP album noma EP washo ingoma lenganginomzukulu yiyo ngabizwa inkabe yami uBryce Mabuza shuthi yabona ivideo nje kuTikTok uye nje umuntu nje ucula nje uzonde uBryce wathi awucule ngizwe wamkhanda nje umculi hayi ingoma eyaphuma ke zaba u2 ngoba ngangijahe kuya esikoleni yathanda isikole thanda ngangisithanda yathanda awe isafisa ukubuyela ukuthi nje kunje manje ngakhipha uDaliwoza le nomzukulu yes bese kuba yenye ethe ekhaya kwakuyi double track nakhona kwaba yileyo ngo2023 estudio kaBryce yes wathi mawusuka lapho ke 2024 shuthi kwase kuphuma album le yathandwa yimi no Rihanna le no Rihanna khona kaBryce phinda futhi 2025 uhambe wrong kodwa uyishaye kakhulu le uhambe wrong awe ayihethekile ibuye emsebenzini yashela shange ebhano avela kanti ingoma awe right sabuya ke this year 2026 ke hayi ke awe double track na siphathe isiquvaza ke lapho awe inkunzi yami jabulo ke lapho ke umfowalanga uDemba lo awu itheke imi kwenzeke kungenzeki mangenzeki awe kwenzeke so wethu cha siyabonga kakhulu kabe wethu bengisazobheka nje ukuthi njengoba ususebenza ke nomfoka langa ithini into mfowethu kuyasebenzeka kahle kahle ngiqale kanjani ukusebenza uma yena ukuthola kanjani ngoba ngiyabona uBright ukuthatha kuTikTok umfoka langa yena ndibana kanjani sadibana khona uBright ngokobungani nje siphusha nje ukopo yabo umngani all the way siyasizana sabafowethu hand in hand owe yabo yaphahluka mayisingisi so now ngizama ukuthola ukuthi cause thini umuntu esimazi kakhulu manje kulo igenge nje sibukela kuyona siyabona ubabshwi but khona inkosi yamagcokama ukhulula lelabo ulandela abantu wena kulomkhakha womculo noma nje kulala zonke insizwe ihambe kanjani umculo bomlanda nje kuMaskandi ukhona mina ngithanda into eyayithanda ubaba hayi wayithandwa uwe yonke into yayenza ubaba nje ngiyithanda so sakhule ekhaya kudlala uBheki Muzi mthulu kodwa ke yimi oqala ukuthanda ibhova ekhaya ukuthanda nje umgqumeni ubaba uthanda uBheki Muzi ubaba uthanda uBheki Muzi hayi
sawulandelele nje manje ngoba saqala so screw nje singazi lutho nomaskani Yeah. sidla. Yeah man, you feel me? Yingakho umculo wakho uhlukile Yeah. uhlanganisa lo musgroup ngoba phela uyawubona wona ukuthi ukhule ngendlela esimanga awukho umaskandi kodwa indlela yokusebenza uyayibona ukuthi iyame kakhulu ngapha ekutheni usifake elokushini. Ayimpela. So kube yilokho ke hayi abaculi ngibalela bonke nje. Yes. Kuye ngokuthi nje ngithande iphi ingoma lapho ngoba sikhule ngomdumazi oJiva. Baningi nje abaculi abashaka kahle kamnandi esikhule ngabo. Ngane yakwethu ngoba abanye bayakwazi ku TikTok abanye abakwazi kwenzeke ke idume ngokuthi ke yenza kahle iye ithande ukuzwa into ekhala bukhoma sesithi ke phazamisa emphela ndaba ake sithathe le yansimbi okusuke nayo le kwelikude ke sizwe ukuthi yini ongasinika yona mfoka baba ngoba phela wena vela hlohle ngumculi Intombi zonke. hey zonda uyeke Enkunzi. Awe. Untombi zonke nomuntu omzodwa Zonke. uzonke iphelele Awe. bafowethu sekunjani asike lefuthi emphela ndaba angisakhuluma lutho ke mina ngiyababaza nje kuphela into enhle Awe. ayidume Ngizodlala nje randomly. dithinta nje nkabi yami random. ungithintele nje Okufika emqondweni nini? Bachokile. Awe. sika asekunjani yes Ngithi asivele siyeke sithando sami ngijabule. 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 Asivele siyeke muntu wami ngijabule. Asivele siyeke muntu wami ngijabule. Mina ngikhathele. wasewulisi Ngidlala mafana labantu bengihleba. Uthanda libonye. Ngiyehluleka nokubona usungishithela. Mangusacela ukudlala. Cha mina ngiyona into yokudlala. Ngithi asivele siyeke sithando sami ngijabule. Ngithi uthanda ngiyathanda. Uthanda ngiyathanda. Kodwa bengicelazi angisafuni ngami. Kodwa bengicelazi angisafuni ngami. Uthanda ngiyathanda. Uthanda ngiyathanda. Kodwa bengicelazi angisafuni ngami. Kodwa bengicelazi angisafuni ngami. Afrika Ngithi mina uthando ngalo. Ngingalithola abantu abarongi. Mangube nawe umuntu orongi. Shuthi kanxese uhambe rongi. kuphuka sonke man Siyajema. hayi baba ngithi inhlobo bafowethu bafowethu ayatema bafowethu Awe. khuphuka sonke khuphuka uthe uzothinta noma yini Randomly. hawu yehini Hawe. randomly Awe. Randomly. thinta khehla Hawe. lami thinta khehla lami ungangincishi sika Sekushintsha ukhiyele. manje uhlekelani bo waza khala Onkabe yamiyazi ke mase kushintsha ukhiye. Awe. sika Oh oh. Oh oh. Oh oh. sika Oh oh. Oh oh. Oh oh. Musuyela wena. Musuyela wena. I knew from the boss. Musuyela. Oh
oh musuyela wena oh musuyela oh musuyela wena oh musuyela oh ithi tindita lokona ko wena ugeze ube muhle tindita lokona ko wena ugeze ube muhle wathi tindita lokona ko wena ugeze ube muhle inana lisha lutho inqoba nje mawufaneleka wena lisha lutho inqoba nje mawufaneleka nana lisha lutho inqoba nje mawufaneleka wathi nditha lokona ko wena ugeze ube muhle ngeke zoni qala phansi wangiqa phansi ngeke zoni yadema ngeke iyadama phela yadla mani iyadama phela noma awuyazi ungisikaza yakusikaza ngeke qala phansi mfowethu uyakwazi ungicasula mina ngifisa ngifeke eguvazeni nawe qala phansi mfowethu ngithi uthole iguvaza la obani esiquvaza echwele la zoni mfowethu emsika just uzwena abafowethu kuyoninga awukhuphuka ngani yakwethu amsonderisto umzozozo sazoso hey Ngokza ay ay sokuthatha sasukuthula ay yasho ay ay khoma ngento yakhe bafana ozankonza musuyela wena musuyela wena musuyela wena musuyela musuyela wena musuyela musuyela wena musuyela ngithi tindita lokona ko wena ugeze ube muhle tindita lokona ko wena ugeze ube muhle wathi nditha lokona ko wena ugeze ube muhle inana lisha lutho inqoba nje mawufaneleka wena lisha lutho inqoba nje mawufaneleka nana lisha lutho inqoba nje mawufaneleka wathi nditha lokona ko wena ugeze ube muhle asingeza ngawe uthuliphinqa asibone ngawe ngokuba muhle asingeza ngawe uthuliphinqa asibone ngawe ngokuba muhle asingeza ngawe uthuliphinqa asibone ngawe ngokuba muhle Tole kufaza la abafowethu amihlo ukuthula ihlathi uthi ihlathi kulungile yadema hayi kodwa umuntu uthoma ngento yakhe mfowethu kabuhlungu hayi liyamfoma manje futhi iyakhahlela oy woza sonke mfowethu awuphakama umsenga awuphakama umsenga nganza kwethu ubingqondi yakho ikukiswa imcabango ngabe sewaphela ngalene yami ubingqondi yakho ikukiswa imcabango ngabe sewaphela ngalene yami ngabe ngisacabanga ngani ngabe sewaphela ngalene yami ngabe ngisacabanga ngani ngabe sewaphela ngalene yami ngabe seyaphenduka iscrap alene yami mfowethu ngabe seyaphenduka iscrap alene yami ubingqondi yakho
Ngibolekiswa yinto ngayisewaphela ngalena yami. Kuyabolekiswa nangengqondo bengizokunika lengema uzizwele umnandi bacabanga ngawe. Kuyabolekiswa nangengqondo bengizokunika lengema uzizwele umnandi bacabanga ngawe. Kuyabolekiswa nangengqondo bengizokunika lengema uzizwele umnandi bacabanga ngawe. Phela mina ngiyakuthanda nakho ngizohlanya ngekhanda ayiwe. Mina ngiyakuthanda nakho ngizohlanya ngekhanda ayiwe. Phela mina ngiyakuthanda nakho ngizohlanya ngekhanda ayiwe. Kodwa sonke mntaka baba thinta ngale nhliziyo yenza kancane angivele ngikuthande ngesibini. Ngale nhliziyo yenza kancane mina ngivele ngikuthande ngesibini. Ngale nhliziyo yenza kancane ngivele ngikuthande ngesibini. Phela ngesibindi ngakufela ngingakulwela akekho ngangithathela wena. Phela ngesibindi ngakufela ngingakulwela akekho ngangithathela wena. Ngale nhliziyo yenza kancane ngivele ngikuthande ngesibindi. Inhliziyo yami incane kakhulu uma ingamanga phela ngomqondo wami. Awe hayi bafana yabona ngiyaqala kuyikwenza wenze bafana bakithi ukukhula ngithi du ngithula ngithethu awe kushini nothi emva kwenothi ngithula ngithethu. laphana yazi kunenye mfowethu Yeah. ziningi lezi ngoma ukuthi mangalanda ukuthi ngibhala ngikuphi umuzwa ngaye isikhathi eside uthi banithe wena wahlala nentombi yakuphoxa yakuhetha. hayi ngashela ngishanga ipani uthi uthando nginalo ngiyalithola into aba wrong ipani gqi yabona khona le pani liwucephe kanti uthayela ayike lelo khona liwugqinzi lelo manje makushala lapha yeah Hasiyakuphazamisa hamba noZondo. Umsinga ume ngenyawo bafethu. Umsinga ume ngenyawo. Na ingane yasemsinga. Phela ngena abanye kuphuma abanye. Unenye nje engayibhala ngesikole ngoba phela ke ngithi uyabona Yavana ngithi. kunabantu abafundayo yabo isikole ngiyasithanda. Yeah. Kodwa ngenxa yezimo zempilo emakhaya nani nokufuna ukuthi kube uwe wedwa ozobheka mhlawumbe ekhaya abazali kanjani. Dothi kumele usiyeke manje. Yes. Uyofocusa kwenye indawo ezofaka ezosheshisa imali ngoba isikole kwesinye isikhathi sithatha kuwe imali. Injalo. Hayi ke manje ngihleli nje ngicabanga indawo zesikole nani ukuthi okay ngifundile ngaqeda esikoleni. Lutho umsebenzi onganginika imali. Igama lengoma isikhiye sempilo. Sikhiye sempilo. Ngangihleli nje ngijulile lapho nge-life. Utangijulile ke-life. Ziphuma lapho kujuliwe. Hawu sona madoda. Khuphuka nawe msinga omncinyana. Kunjalo wethu. Bafowethu bathi bayishaya amatiki. Ziyashaya igenga South Africa. Molo sikhe sempilo awungisho wena mali. Sikhe sempilo ngisho wena mali. Wow molo sikhe sempilo ngisho wena mali. Mali ngiyakufuna ngithole kanti dlala umacashelana yini na. Ngiyakuzwa mina. Mali ngiyakufuna ngithole kanti dlala umacashelana yini na. Abanye bakufune bumnyameni bakuthole mina ngikufune khanyeni lutho mali. Abanye bakufune bumnyameni bakuthole mina ngikufune khanyeni lutho mali. Suka Mina ngifundile lutho umsebenzi onganginika imali.
ngine driver's license lutho umsebenzi onginika imali yeminye imisebenzi ngifuna 3 years experience sanda kuphuma esikoleni ngicela ukuza mali ngiyokufuna uze kube nini na Matokile Sana Sasikuhle stress uyoze kube ngifuna wena mali uyoze kube ngifuna wena mali uyoze kube ngifuna wena mali uyoze kube Ushuthi ngiyogcina ngisebenzela ukulala ngidlile Ushuthi ngiyogcina ngisebenzela ukurenta emkhukhwini Ushuthi ngiyogcina ngisebenzela ukulala ngidlile Ushuthi ngiyogcina ngisebenzela ukurenta emkhukhwini Nabelungu badlala ngathi emafemini Bathi hayisukala hayilo wena tshela mina Nabelungu badlala ngathi emafemini Bathi hayisukala hayilo wena tshela mina eduze kwakho Banakithi Uy banakithi uyihlathi elinzima kakhulu khohle ngiforest Hayi ngibiza ngesilungu hayi Zondi hayi khohla Zondi mfana kithi awe hayi ithalente lithi tata lapha emawindini yaphi yabuthi kunzethu hayi kabiyami bafowethu muphe ihlombe bafethu muphe ihlombe kabiyami ngivumelekile nami ukuzipha uziphe mfowethu ngoba vele ulihlathi ngifuna izimo Africa meqhuba nobuhlathi kodwa aza iforest kodwa ngifuna noqhuba noforest bakhe azazi ukuthi italent elithi tata uyazi suka uwazi mina ngazi ukuthi lithi tata alithi tata mfowethu awenge ngishinqa nawe alistatana isitatata awuswe nje ayikhandwa kude lento ila ayisonde mfowethu mlungile ngiyalithola ngoma manje Ariana ndongamu sa ukalila umroza wangezwakala ukalila umroza wangezwakala wakaluwa umuzani kwangezwakala wakaluwa umuzani kwangezwakala angithi shine bright like a diamond ngithi what now angithi shine bright like a diamond ngithi what now ngizothi na mfowethu ngithi na tamina mina ngithi na tamina mina ngithi na tamina mina ngithi we tamina mina awusathu woza kahle ngithi we tamina mina ayiwe Sila. Woza siyatshema ke manje. Angikaze ngalubona olunjena. Olungishaya ngaphakathi dalinguwe. Uthokozisa eyami inhliziyo. Woza two. Tabuti cha open isigatsha ngeke man ayo uyatema
Abafowethu, ngifuna ukuthi abafowethu ayikho into enjena eSouth Africa. Shoda iponsa. Shoda amalunda. Awe. Mfowethu, asiqala ngorihana mfowethu before siqole phambili. Ngeke sengibanike ngiyaqala ukubadedela bafethu abaye ku YouTube, abaye ku Spotify, akukho okudlula lokho bafethu. Awe. Akutalente angazi istatata. Bengifisa mina uthando labalandeli bomculo. Mfowethu, lufana nokuphuma kwelanga kimi. Kodwa lungashona enhlizweni yami. mfowethu. Awe, uyazini? Bengifisa uthando lwethu lufane nokuphuma kwelanga. Kodwa lingashoni enhlizweni yami. Besangena umzuku lethi sangafuna dela ngifuna ukufana naye. Ayi, uthi ngikhonzini ikabi yamqoka. Nokubona kamera ngoba ngicela ungangixeki mase singasasokala lapha imshini. Hayi, izozwakala ngiphethe inkunzi. Engineer ke. Thatha phi manje uyacoshana. Awe, ngizozenzela phela. Futhi umphinde awushamzukulu bese sibulela ngehanda mfethu kulungile. Ngoba ngiyabona ukuthi usufuna bangiphoxa abantu bethi ngiyabona ukhumana uyaphazamisa. Kulungile ngokuphazamisa vele into yami leyo. Ngazalwa nayo. Danke. Izo zonke izinto ezinhle esayizenzekile empilweni yami ungibekezelela wakho nothando leqiniso. Izo zonke izinto ezinhle esayizenzekile empilweni yami darling awuwe. You are the best thing that has ever happened to me, my love. You are the best thing that has ever happened to me, my love. I want to stand with Izo zonke izinto ezinhle esayizenzekile empilweni yami darling awuwe. Bengifisa uthando lethu lufane nokuphuma kwelanga kodwa lingashoni enhlizweni yami. Uthando luhle olunakelwa cela unginakele. Uthando luhle olunakelwa cela unginakele. Samba. Phansi. Uthi angivume nawe. Angivume nawe. Angivume nawe. awuphinda futhi ngizwe. Hawe. Angivume nawe. Angivume nawe. Angivume nawe. mfowethu. Awuzonde mfowethu. Bese yangena umzuku athi umzukulu. Awubona zonke. Athi safuna dela. Safuna dela. Ngifuna ufana naye. Angaze ngimbone ufana naye. Athi Mina ngoshay pelele zonke. Mina ngoshay pelele zonke. Izinkomo makulunya ngawe. Izinkomo makulunya ngawe. Mina ngoshay pelele zonke. Uyanotha ngiyawutshwala ngabeka. Uyanotha ngiyawutshwala ngabeka. Uyanotha ngiyangani ngabeka. siyaphela kithi. Shawa yonke ingoma. Zangusete, oza darling usete. Ngiyathokomala manginawe darling. Dali woza ngusete, oza darling usete. Ngiyathokomala manginawe dali. Ngiyathokomala manginawe dali. Awe. Ngiyathokomala. Ayibani ukuthi makhulu ngabaculi. Awe. Abaculi abakezokuphela. AmaZulu nje abona futhi makhuluma ngeSouth Africa, ukhuluma ngeumaskandi.
Hayi ngathi kusekude phambili. South Africa. Hayi South We big. Away. Asibuyele kuRihanna futhi. We bigger than the system. Akasibuyele ku-university mfethu. Ngiyayithanda lento ehlukile ave ngiyithanda ehlukile. Ehlukileni? Hey uyamfoma ushukela phezulu. Ziyeza. Away. Ayincane nje ukuthi yenze nje i-remix ngoSjava. Fast. Itinishawa uvalo Saka Ngixolele Ngale muze ngibuzayo Nginenkinga njalo mangimele nginikwe omunye umuntu ithuba othandweni awungishawa uvalo Saka Okay, uRihanna ngithi. Hayi asibuye Rihanna cha mfowethu ngeke. Mina lapha ngithande khona ngeke phela ngingaceleli. Saka siyahamba manje mana ngithi. Wamcozi. Wemthosa. Mzozozo. Ziyadumisa wethu. Hayi ngiyakutshela wena. Cha bethu. Akusize ukuhlonipha kakhulu. Hayi ukuhlonipha right kodwa phela ungathithizi, hlonipha ungathithizi. Ayi ngoba mawuthithiza ngeke wendawo manje. Igange iyatema lapha ku TikTok ine content. Izoqeda. Oqeda ne content ifake ibhulu elingaka. Ibhluku elingaka. Alijabukini. Ngiyabona egqoka unjoko izona. Ithende. Wena uyatshema wena ufuna uqondanisa. Ufuna ukuhlonipha. Uprofessional. Awushawu Rihanna kabi yami. Okay mfowethu nazo. Hayi. Saka. Ay. Ay. Jolo ndoda. Rihanna ndongamu Rihanna ndongamu Ukalila umroza wangezwakala Ukalila umroza wangezwakala Wakalo wabumuzani kwangezwakala Wakalo wabumuzani kwangezwakala Angiyangithi shine bright like a diamond Angiyangithi what now Angiyangithi shine bright like a diamond Angiyangithi what now Ngizothi na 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 Kabarabaka uthi kapa eshe uthi kapa eshe uthi ibhesi lapho ke Sambe Ngithi na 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 Tamina mina na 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 Ngithi na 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 Tamina mina na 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 Ngithi na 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 Tamina mina na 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 Ngithi kwe Tamina mina na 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 Ngithi kwe Tamina mina na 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 Impilo yazi into ekuthiwa amasi breeze. Yabona uhle ngesitulo lo sekuthiwa ikhempu. Che. Uhleli khala lezi. Hleli ngekhemshela lapha eduze kolwandle. Hayi lo lala eThekwini la phesheya kwelwandle. Lokuthiwa iAtlantic Ocean. Hayi Indian Ocean. Frostani Lesisho. Angikaze ngalubona lungena Ay. olungishaya ngapha Abantazaki. Awukhuli lona bafana. Sale yami inhliziyo Saka. Angeke uzukole Ithi angeke uzukole Angeke uzukole Jola
jola sengiyajola joza baza mca Umuntu nekhono lakhe. Wona mhlanje silalela umculo ashona. Ulalela mina namhlanje. Akulalela futhi ngithobile. Ngempela kwenzeke. Kwenze. Mangenzeki futhi usho. Hayi ke. Akwazi phela ungakwenzi. Isifungo. Wafunga. Wafunga ukuthi ngathi ngizokwenza. Akwenziwe ke manje. Sicela iphonsa phela. Ziphi iphonsa? Yabona ngifuna ukuthi inkunzi yami lapha na ishaya cocktail ibishutha. Hayi ngoba ishisa. Iphonsa nje yabona. Zibe inqoba eduze. Sponsors. Sondelani. We bleed guys. Ha. Azosilungu. Awe. Naso isilungu. Hayi. Awushaya ukugcina mfowethu. Sambe manje. Angikholwa umuntu oshoda ngawe. Mawungamfuni uzondi noma mawungamzwanga uzondi. Angazi usomzwanini bakithi. Usomzwanini bakithi. Uzotema ngiyiven. Ziningi. Yena umuntu uyashaya ingoma bafethu. Zakhe zonke. Yabona uJJ ke lapho athi awe sorry ngicozza ngikhonzile inkabi yami sokhipha la nto iyakuhlupha lento wasambe kuthiwa ngibheke Mike sambe I'm a gone boy mina ngawe ngiyakufatela ngicwele ngawe ngiyathembisa ngiyofa nawe lolutha nonamandla se lungehlu lesingalwanga I'm a gone boy mina ngawe ngiyakufatela ngicwele ngawe ngiyathembisa ngiyofa nawe lolutha nonamandla se lungehlu lesingalwanga khuphuka hawe ngithi ame gone boy mina ngawe hawe ngiyakufatela ngicele ngawe ngiyathembisa ngiyofa nawe lolutha nonamandla se lungehlu lesingalwanga awungithi iwo lo muzwa uthi anginika umjolithi walokugcina hayi bana ngithi hayi ayi buzo umntana se awubeke ufuna ukuxolela indaba kade siyixoxa ngaliyani ukuthi uTomzonke phumula khehla ngisiza ngapha uthi hey madoda siyaxoxa emontweni hey ngiphuphe kahle ngiphuphe ibhova hawe ayifethu ibhlungu lento mfethu ngangiyifuni iyangijukujelisa nje ngijukujelisa kakhulu vele ngishintsha umoya fast ibhova lifika ngephupha mfethu kimi zondi bangicazula osimiselo noLusanda bakufihla ukuthi uyingane yami bakufihla irelaxile gang osimiselo Misolo ugcoba amapapa lapha ejipi ulokhuzana ngapha uright urelaxile bajabule bahappy mina ngihlushwa ibhova ephusheni bathi uyingane yayo bangivihla mfethu ngikhipha ingoma mfethu ngifihlela nsimiselo manje ukuthi ngizalwa ibhova mfethu i-wrong into eyenzayo angiyithandi ingikhupha umoya mfethu mfethu ngiqede hawe cha simiselo ilungiseni leyo nto bafethu mina ngwakini like mfethu sigazi lonke ngikhipha ingoma mina mfethu kodwa ngiyingane yeqhawe ingoma ishaya 4 views nakhona kuview umanga ngoba sengizwela uthi mntana bakithi ezama ngazayibulale impumelelo culture yamhlula awe afethu iyabheda lento mfethu asike 3 question ngeke ngikiyeke imibuzo emithathu ayikhala uyayazi imibuzo emithathu ngeke mhlawumbe uyazi podcast phela uyayibuka ifundile okay
3 questions ningizimu Afrika niyayazi la khona suke sinike isivakashi sethu imbuzo emithathu engahlelelwe la khona suke imbuzo maye uphendula oqala nesibili nesithathu makuthi akawuxoshi asho ukuthi hayi kunjalo nje awukudlula siyadlula i3 nje kuphela umbukelo kwenzeke sesinike ithuba lokuthi ke asitshele ukuthi kulokho osekuphendulekile kuyikho noma akuyikho asiqondise right question number 1 3 questions imbuzo emithathu ngicela ungipha mawukhona umehluko phakathi kukamalokazana umlobokazi bese uyangichazela lamagama ukuthi asho ukuthini mawukuthi ukhona umehluko mawungekho umehluko sitshele ukuthi asho ukuthini ngiyuthi angazi lutho hayi mase qinisa isizulu hayi ngeke ngizwe nje ukuthi umalokazana lo mlobokazi hayi angeke next ayadlame yakwethu okay kulungile mfethu question asibanike abaphenduli phendulani ningizimu Afrika silekeleleni question number 2 ngikuza ukukhuluma indaba kaJive owe yes alright ngikuza ukukhuluma ngoJive usufuna ukufika ngani manje ukukhuluma ngoJive angeke ukwakhuluma ngoJive owe okay kuneqembu akube ngalikhanda uJive azimnike ehambisana noMfiliseni Magubane lathini nje igama leqembu owe ingqongqono ngathi noma uyangiphendula owe impendulo le ingqongqo ingqongqo oh okay ningizimu Afrika sithembe kunjalo owe yabona kuyaphenduleka question number 3 mbuzo ogcina owe la shaya khona isiginqa senze sekuphele sona ke okusho umfiliseni ke lapho hayi sasifike mbotsheni right question number 3 umbuzo wesithathu ngicela ungakhele isaga imbila ufake leli gama imbila hawe awuswela phela umzela ngiyalazela uphendula kanjalo jake ihlobo lafethu ihlobo lafethu Ningizimu Afrika siyabonga 3 questions over mfethu asikhulume ngomsebenzi wakho uphumile uyinqenqela abantu bakithi sesihamba mfethu uyinqenqele nje mfethu nawe ukuthi bakuthole mntaka baba ngiyazi ukuthi njengoba sesikunqomile noma thina sawubona umsebenzi wakho sekwenza wenzeka but akuphelele nawe ungayisholo mfethu ukuthi kubabukeli nakubathandi bomculo kamaskandi ukuthi mfethu uyafisa balula isandla noma baqhubeke balalela umsebenzi wakho umhle kakhulu because mina ngithandile lezi ngoma ezu2 eziphumuleyo ngizoqala nje ngokubonga abafowethu ngane yethu siqala nje mina imali yomculo ngiyazi ngo-online ngama views angaze kuthiwa ngiqashiwe ngakhokhela mhlambe lo 25 mhlambe uzodula ungena 25 wonke cha sengiyasho nje ngenza isibonelo angithi igenge idlalela lapho igenge nako 15 20 bana 18 yabo sengisho nje ukuthi angaze ngaba semcimbini mhlawumbe omkhulu kuthiwe uzondo uqashiwe udla abantu chitha injobo uyabo ngibonga kakhulu bafowethu imali yomculo ngiyazi ngo-online bafowethu ama views uRihanna washaya 1 million bengifisa nohambe wrong alishaya 1 million ngifisa nezinye ziwashaye ngoba phela esikhathini samanje umthetho kufuna ube nalo 1 million mawumculo yes ayimawungenalo ngabe kabi kodwa mawungenalo kubenzima ukuthi unotice ngibonga nje kakhulu abantu bayangeseka benza ama video bephinda ngijabulisa ngane encane ngibona ivideo nkosiyami kuthiwa ethi uZondo nginjini awe igiye empenteni wena ijabula yabona isupport mfethu abantu banginika support sengifisa nje nami yabona ngithola amandla ungena ehardware ngakhela umama ngivusa umuzi kababa ngiyacela nje beqhubeke bengisupport kanjalo ikhona ingoma musukuyiyekelela iphumile online lezi abangayibona nje manje ngizoyibuyisela ngizoyilungisa nje ngithi chafa ngichofe zibuye futhi back online ingoma bengadinwa yimi uZondi uyatholakala ku TikTok ethi uZondi yes ku Facebook uZondi SA yes ihlezi hamba nenkunzi yayo kuthiwe engasayibheki inkunzi yami umxoksi awu ukadla ke manje uzokodla ke mike awe kwenzeka awe namhlanje awushwebileka namhlanje yimi bangumsindo namhlanje akuweke bangumsindo bangwa yimi Vazamisa uwe namhlanje bafuna ngiyanithanda guys nginithanda 92 years above ufa wami 362 years ngiyanithanda guys ngiyanithanda fethu don't worry
Ngicopsa. We gonna be okay guys. Yahlupha leya kwethu. Oy. Bangcobile. Bangcoke. Shona phela uthi zo. Bazoze bafisa ukumbona Mzozo. Somshuthe lila. Mana isiyotema ke ku YouTube. Iyotema. Ayikho nje plan. Izobivela kanje phela. Hamba no view ivideo. Bese ngixanyaza subscribe uke. Ugxanyaze ungakupress. Uxa. Ude z Subscribe. Ungabe kuzokuthola kubelula. Wazomlande kwenze. Iqala lokuba kwi-podcast yini? Hayi iqali. Ha. Ayikathi ku-boutique. Abo, kathi sebhokhathi. Ibhokhathi. Oh, print ibhokhathi ke mina. Ingibizile iqhwa. Ikhwali. Awe. Ibiyela la kwethu. Awe. Ulundi. Liyakuthanda ulundi. Ulundi. Liyakuthanda ulundi. Ulundi bafana. Ikuze ndithi Ulundi bafana. Sikhondini. Ethi ntwintwi umkhaya umbuka lona. Ngathi umkhaya umbuka lona we. Ithi laba umsinga ubuka lo. Sabe semsinga thina. Ayifana kodini othi khona. Mntaba asibancenga abahleli bemicimbi. Sebayilandela kakhulu nabo ikwenze kwenzeke. Nabo bayakholwa futhi kuyona. Namalunda nawo akholela. Asibacele mfethu bakukhumbule mfethu. Usebenza kakhulu. Lo nyaka usebenza kakhulu. Ngiyazi futhi uzobuya ngoba ubusinika into encane. Ngeke ungashayi December ngabe yami ungabuyini. Ngenza amabu. Yes, ungasitedela. Uqopha. Ungabusastedela. Cha, bahleli bemicimbi bonke bonkana. Ngeke ngaba ngibabale ngamagama. Namasipala zonke inhlangano. Nkosi yami ngiyacela Nkosi yami nami ningikhumbule lami igama bakithi. Ifuna ukulungisa lapha ekhaya fast akudabisi kakhulu kodwa phela ya phela ngeke ngilande kodwa nje ngiyafisa nami ekhaya ukubona kunezindlu hayi indlu. Imfowethu. Hawe ingoma leyo. Isithi ingoma. Ngiyafisa ukubona ekhaya. Ngiyafisa ukubona ekhaya kunezindlu. Hayi indlu. Awe ipeni le. Usakhele phela athi kwenze ingoma. Usakhele izothini ngethu. Awe awuthathi into. Ikhandeni. Ayi ikhandi. Sesihamba vele. Khandi ingoma yethu. Unjiniyela mhlawumbe uzoyithanda. Mhlawumbe singene ngayo siyenze ibika. Okay. Kwenze. Awe. Hayi mfowethu, lezi ngihlala nezinsizwe. Wona mhlanje eyasemsinga yokugcina. Ngiyavala. Ufuna ngibuye ngilandele usicimbi. Hayi. Kumele ngibale ngena lapho ungayipheshi. Hayi nawo lo show lafana. Sithiwa nje isiginci hayi akwenziwa kakhulu sithi into kancane nje. Sesidlala sonke. Manje sekuve kudlala ukuthi iculwe. Ay. Oza wethu. Kuyenzeka. Kwenzeke. Awu. Uzwelani? Ayikhandi. Kuyenzeka. Ayikhande bafana. Kwenze. Obuthi. Ma wena uyiphesha laphi? Kwenzeke. Ithi kwenzeke. Yakhanda phela istofu lesi esha umxoxi. Akubakuzobe ikhipha le ngoma buthi. Awuzi. I got your reason. Ithi kwenzeke. Nawo sangashintsha isimo, nawo sangaphumelela. Kwenzeke. Awe! Ikhona insizwa yakithi banongoma. Nawo sangashintsha isimo. Ngaphumelela. Kwenzeke. Seungalunga. Ngizema Afrika.
ungalahli ithemba kwenzeke ithi kwenzeke ngobuforest bami Ngokuhlathi bami. yebo ke Ayibo, Sithembu uzoyithatha le mfethu. kwenzeke awe nawe songashintsha isimeka Sayiclean ngena beat awushayi mfethu. Engineer ufuna usithathele wena awushayi mfethu. ne Let kwenzeke. na usangashintsha izimo hey wena kusangaba ngcono kwenzeke oh oh vocaliso all right Ayishama vocal. okay Ngize Lithi ngizokusayela mina vocal. nawe usangashintsha isimo hey wena usangaphumelela kwenzeke awu ngithi kwenzeke kwenzeke xaba lapha xaba xa uthi kwenzeke Engineer lezakho. awe ngiphethe inkunzi yami lapha yakanongomi ngibizile ifuna ngishintshe isimo ifuna ngi-eradicate i-poverty Hayi sikesesigaba. Eradicate. awe Sikesesigaba. ifuna ngi-eradicate ufuna ngifake i-poverty ku-extinction Uyenzi belapha. ibe extinct South Africa bekungabe siphethe